uMathashi kweze Magic Fingers. Ngazi laphana ukuthi yena qadela kuthini. Ngivele ngithole kanje ngiyithathe ke leyo post leyo ngoba ngisuke ngifuna ukwenza udaba ngibone ukuthi kunenkulumo enhle. Ama-post ngiyawasebenzisa kodwa ke angimfihli umnikazi we-post ukuthi ubani because singabhalanga yimina. Right. Ibhalile ke lensizwa ithi sanibonani sizwe sikaMaskandi kanye nabahleli bemicimbi kanjalo nabathandi bomculo kaMaskandi kuSihlo. Ngidlulisa ukunazisa ukuthi umsebenzi kaFalaba okwa-2025 uzophuma kule nyanga esiya kuyo okuNovember. Kuyona okuNovember yize usuku lungakavezwa kodwa kungenzeka kube sekuqaleni kwenyanga. Izinto eziningi sezenziwe mayelana nomsebenzi sekushoda lapho nalapho kodwa kuyothi kuphele u-October kukhona okusha okuzobe sekuvela ngomsebenzi kaFalaba. Njengamanje sibhizi noPapa G ongumphathi wekhampani iFast and Quickly eyengamele umsebenzi kaDlubheka ukuthi izinhlelo zona zime kanjani zokuphuma kwe-album ka-2025. Wona umsebenzi uyeza ilokho engakuqinisekisa kakhulu manje. Bese ngikuqinisekisa ukuthi izingane zoma ziyeza nazo ziholwa uNoni Khuzwayo njengoba sazi ukuthi savela umshophi okudlula kukababa uNtshebe Khuzwayo ube ngumholi weqembu ezinyangeni ezedlule. Isho kanjalo ke ipost ke ebesiyavala. Naye lensizwa le okukhulunywa ngayo la kuyipost ukuthi umsebenzi uyaphekwa uyalunga kodwa uthi kungahle kube khona okuphekwayo okuphakwayo before kuphela October. Kodwa ke iyasola ukuthi ke umsebenzi uzophuma uma kuqala bani uNovember. Into ke vele esilindele ngamehlo abomvu. UFalaba usebenze kanzima ke last year album yakhe ethi yini inyoka endala inkani yami. Ingoma enjengalezo zishaye ama-God plug laphana online wa receiver uRisa wamhlomulisa ngazo zonke izimfanelo zakhe. Entweni azenzile uFalaba before umsebenzi wakhe oqala lo omenzele iqiniso ngokuthi abantu bo-stream bewudlala. Njengoba sesazi ukuthi abantu bayawudlala ke umsebenzi womuntu especially online bayawudlala ngempela. UFalaba omunye umuntu ababe-beneficiary yokuthi i-streaming imsebenze kakhulu and futhi imsize abone ukuthi ibhekephi. Asazi kudala ukuthi mhlambeni sasingayifunda ingane indaba ka-streaming. Mawuthi uyabheka njengamanje the way ihamba ngakhona it is very very good especially endaweni kaMaskandi. Kodwa ke asikho ke lapho ke silindeleke bona ke uFalaba ke nabanye abantu abazovela ngoba le posting uFalaba ke sizoyivala lapho ke sibonge update lapha kuMathashi kweze Magic Fingers. Angazi lapha ukuthi noma umbamba or kanjani kodwa ngizolifuna igama liphela lapha ukuze nginganqamuli igama lomuntu Nkosi yami ebhala ipost enhle kangaka. Right, nisale kahle ke sesiyodibana kuzayo. Ngiyabonga.